Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment, and share. Here's a new video for today. Enjoy. Akulimale kanzima abantu abane ukutholana phezulu izimonto ezimbili ku R61 ngaseGlenmore izolo ebusuku. Nginibingelele ngiphinde namukele kuphinda kuphi lanibolo khona le video. Mangoqala isijonele likhasi wamwelekela igama lami ngusibonga konke wakandanda Mothanda ungangibiza intatheli eka YouTube. Kulimale abantu abane kanzima kwenzeka isiphihle sengozi ngesikhathi kutholana phezulu izimonto ezimbili ku R61 ngaseGlenmore izolo ebusuku. Imbangela yengozi ibingakaziwe. Ngokusho kwemithombo ezibonele kubeka ukuthi izimonto ezimbili zitholana amahlandle maqede zahlephuka kanzima kwalimala abantu ababili kanzima baze bavaleleka ngaphakathi kwathi abanye ababili balimala kabuhlungwana. Abezosizo oluphuthumayo bafike ngokukhulu ukusheshsha endaweni yesigameko nokuyila abafice khona abantu abane bevaleleke ngaphakathi ezimontweni okudinga ukuthi bekhishwe ngezindlawu. Babeke sebesizwa khona endaweni yesigameko nduba baphuthunyiswe esibhedlela for usizo oluphuthumayo. Abantu basale beshaqekile ngayo lengozi ebekhalisa unyembezi. Ngizofisa mina bafethu ukuzwa okuphala kwenikhola lapha kwi-comment section. Mina nje ntathela YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.